Kulukudu Khalatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe ehamba phambili inkezo katike lami igama nguveze kuNtuthuko kaKhumalo bathi la sibona amagumede. Uma usemusha la ekhaya ngizocela wenze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke. Bafethu esekuhlukene imibono lapha ney'nkundleni zokuxhumana ngayelana nokusala kwegcokama elisha kanjalo laphana nensizwa imfezi emnyama kuze ngemuva nje kokuthi kube khona izinto ezenzayo lezi nsizwa ezangahambisananga nensizwa ifana nomgcineka lapha nokuyibona abahleli bemcimbi bempucuzeko. Kuzokhumbuleka ewengane zakwethu ukuthi ngomhla ka-4 laphana kuyo le nyanga esithuka kuyo laphana kwakunomcimbi ingoma kaZelonke laphana insizwa uMthandeni nemfezo emnyama bebengeyona ingxenye yengoma kwaZelonke. Kwase kuba khona-ke i-post eyaphumayo laphana kuthiwa kuzobe kunombuso wamasimba lapha ne-workshop. Abaculi okuyibona impela bafike baphanyeka lezi sithombe ey'nkundleni zabo zokuxhumana lapha nemaphasini yabo ka-Facebook. Iyona insizwa uMthandeni eyafike yamenxenxa abantu ukuthi bahambe bayothamela umdlalo obiza umbuso wamasimba. Kanjalo laphana futhi nensizwa nayo imfezi emnyama yabagqugquzela abantu ukuthi abahambe baye kulo mncintiswano okanye kulo mdlalo ozobe ulaphana eThekwini e-workshop. Abantu basola impela ngathi balwisana nengoma kazwelonke laphana kwazise igcokama elisha lagcina liphumela obala laphana ngakulana nokuyothula i-CD yakhe isikhova sikazwelonke. Kuningi nje okukhulunywayo bengane zakwethu abantu basola ukuthi elabaculi bashiyela ukuthi ingoba kukhona into abayenzayo lokuthi bazikhipha kubo bahamba baye laphana enkundleni zokuxhumana baphanyeka iy'thombe eziphikisana nomcimbi wengoma kazwelonke. Kuningi nje okukhulunyiwe mhlawumbe wena engakuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba lolu since abantu babona ngathi khona okubafakela amazinyo alishelelezi kubahleli bemcimbi bempucuzeko. Hlala lapha ku-comment section sikhulume lolu daba. Wengane zakwethu bekuzona iy'ndaba ezihamba phambili namhlanje kwesenkeza. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku olumnandi nginithanda.